ngasuka ngiyahalo ikwasekho mina. Hayi light la ikwazi ukulapha qula manje nangu ufuna ukuyikhabe manje yabo. Yeah. Buyibukela ibhola manje izolo. Yo, bukele funa. Ngeqala igqebe. Funi eseya ingathi azimisele kwelikhabu nganabo. Ngathi izayibamba. Uyalela nganabo. Yo. Man. Hayi Ngalesitaka sithatha ngahamba nje phakathi nje. Yeye macho man. nje man. Asekho fethu. Ungene man. Shit man. Yo. Ubekwe indoni manje. Ngicela kudla kuone man. Phako bemesiyala. Yo afwa nje. Yo. Awusiphathelanga nanto fondini uza nje wena uvela le. Mina ngicima mfana ngizafumana lapha kudla. Hayi. Wena lapha kudla. Akhona man. Nansi le ntwana bisithi akubetha Betha ngiqonda into yini man. wena bethe mina fethu. Yebo kathi akubetha thini? Hayibo. Sangisolo nokulwa kodwa uthi yanibetha. Okay cela madlaleni ibheki. Bethe yalo women imbenye cha. Sure. Jonga mina betha wena ubethe lo. Much. Lokho. Ila utheni Wena. Hayi. Wena. Hayi ngokilwani Theni brother. silwisa nje. izolwa nini lena? Iyathanda. Hayi brother man. Ji. Ngiyaqala nilo kaloku. Singangena kakhulu.